Siyabingelela tu, sibingelele kubalaleli emakhaya. Kuqubuka insolo kulokhu kusukela izolo, ngeke ngangena nezolo kwi social media, kukhulunywa kabi ngawe MEC, kuthiwa ube nesandla exosheni kwalesisebenzi somunye wemsakazo ebesiqhulweni lwe March and March. Uthi ngalezi insolo? Tu, angibonge ithuba lokuthi sikwazi ukulikhulumisa lolu daba. Angiqala nje ngokuthi le insolo azilona iqiniso at all. Angeke ngize ngehle to that level yokuthi umuntu uma ngabe enza umsebenzi wakhe ngibe ingxenye yokuthi ngimphuce iphalishi, especially umuntu okuwumuntu wesifazane. Ngiyafisa ke kodwa ukuqala ngichaze ukuthi udaba ongicabanga ukuthi lusifikisa la udaba lokuthi, and buyisho leyo nto yokuthi i-March and March bekune issue ngayo. Eyami into nento esiyiphakamisayo njengomnyango wezempilo ukuthi bonke abantu base South Africa banelungelo lokumarch, bonke abantu base South Africa banelungelo lokusho ukuthi bazizwa kanjani ngeinto ezithize. Akekho ke umuntu ongakwazi ukuthi abavimbe kulokho because kuyi right econstitutional. Kodwa abantu abase South Africa futhi nabo bana abase South Africa banalo ilungelo loku-accessa ama health services, okusho ukuthi umuntu ose South Africa ogulayo i constitutional right yakhe ukuthi a-access ama health services. I constitution yethu ke leyo ithi bonke abantu abakhona e South Africa kufuna sikwazi ukuthi uma bengena njengomnyango wezempilo asinalo ilungelo lokubajikisa. Uma ungamjikisa umuntu ungagcina kwathina siboshiwe ngokuthi sikwenze lokho. Okwenza ke sigcine sinabantu abase South Africa esibasevayo, sinabantu abase South Africa legally akungabona base South Africa, kube khona nalaba ba illegal abase South Africa okufuna bonke sibaseve. Tu, mina imina oqala owaya e legislature ngalochaza lolu daba ukuthi umnyango wezempilo awunamali. Enye yezinto eyenza ukuthi izimali ziphele kakhulu eminyangweni wezempilo ukuthi sinabantu abase South Africa abangekho e South Africa ngokusemthethweni. So kubalulekile ukuthi sihlangane nama countries noma amazwe abaqhamuka kuwona ukuze lawo mazwe phela nawo akhokhela ama-services abo, so that abantu base-South Africa bangayitholi sebengakwazi ukuthola ama-services ngenxa yokuthi sikhokhela abantu bangaphandle. Udaba-ke lolu esilukhulumayo ku-national, and u-national uyasi-assista ukuthi sikwazi ukuthi sithole lezo imali, siyithole from amanye ama-countries. Sesikushilo-ke, kodwa lokho akusho ukuthi umuntu uma engena esibhedlela kufuna ajikiswe. Manje into-ke ekubonakala sengathi Mana ke MEC, la akukhathalekile ukuthi umuntu la ngokungemthetho noma ngokusemthethweni? Uma engena nje eminyangweni wezempilo, i-constitution ithi noma ngabe ubani, whether ulana ngokomthetho noma ulapha eSouth Africa ngokungemthetho, kubalekile ukuthi ayithole iservice. Nayi reason tu, uma ngabe uthola umuntu ose South Africa ngokungekho emthethweni, asithi une TB, ngenza isibonelo, ukuze eze azothola iservice kufuna angene eTaxini, afike kithina simnikeze i-treatment. Uma simjikisa engayitholanga i-treatment, loyo muntu loyo uzophuma esibhedlela ayongena kwenye itaxi enabantu abawu-16. Out of labo bantu abawu-16, ngoba i-TB iyathelelana uma ingatreatwanga, kusho ukuthi uzobe sethelela abantu abacishe babe u-10 la basuke nabo lapha etekisini. Labo bantu abawu-10 bayohamba bayothelela abanye abantu nabo, and nala abahlala nabo aphinda bathelele. So kubalulekile ukuthi abantu abase-South Africa sikwazi ukuthi sibanikeze iservice abayidingayo, kodwa sibe nayo indlela ukuthi siyithola kanjani-ke imali yethu back thina njenge-country, so that singayitholi sesubsidize abantu abala e-South Africa abangabelongi khona. Okay, so lezi insolo ezivelile, angazi noma nizwile ngazo, ukuthi ngenxa ukuthi la angazi noma ukuthi ama resources maningi noma mhlawumbe eNingizimu Afrika icebeleni, kwaba nemibiko ukuthi bayithatha lezi insiza ne medication njalo njalo la eNingizimu Afrika, baphume baphindele emazweni abo bayoyidayisa. Uma lokhu kuyiqiniso, kuzosho ukuthini ngokomthwalo? Umnyango uzokwazi ukumelana ngamanye amazwi nomthwalo uma kuzokwenzeka kanjalo? Uma lokho kuyiqiniso tu, kusho ukuthi. Enye yezinto okufuna inselelo okufuna sibhekane nazo, kodwa akusumnyango wezempilo okwazi ukuvimbela umuntu umefika athi ngeke sikunikeze amaphilisi ngoba wena awusiwe wase South Africa. Abantu okufuna bakubheke lokho abantu bomthetho, abantu abakwi-border abakwazi ukuthi ba-check ukuthi umuntu uma engena ungena nani, uma ephuma uphuma nani. But enye into okufuna siyisebenze tu noma siyikhulumise kulolu daba, abantu abangahlali noma abangaqhamuki eSouth Africa, abangazalwa eSouth Africa, abaningi babo uma befika eminyangweni wezempilo bafika kithina bene-address yase South Africa, okusho ukuthi abanye bama South Africans babanikeza i-address ukuthi bafike babhalise ngayo leyo address, okusho ukuthi umuntu kwesinye isikhathi kuba nzima ukumjikisa uma sekunikeza i-address ukuthi cha, une-address yala, kufanele ukwazi ukuthi umnikeze i-service okuyiyona yona. Sengikushilo ke lokho, umsindo obukhona last week wawukuthi asinayo inkinga yokuthi i-organization le ikwazi ukuthi iphakamise ukukhala kwabo, bame ba-march, but i-problem ekhona, awukwazi ukuvimba umuntu angene eminyangweni wezempilo, and indlela kahle sebenza ngayo bese bengena nangaphakathi kwesibhedlela, ngaphakathi kwe-gate lesibhedlela, ba-check ama-IDs, okuyinto ke engavumelekile. Uyabona nje, ngeviki eliphelile ngize ngabhalelwa i-Human Rights Commission ibuza ukuthi yini engiyenzayo, iziphi inyathelo engiyithathayo kulaba bantu abavimbela abantu ukuthi bangene kuma service, bangene kuma facilities omnyango wezempilo. So siyavuma ukuthi abantu abase South Africa ngokungekho emthethweni bayahlupha ngoba bathatha i-treatment yethu, bathatha imali noma basebenzisa lokho okufuna ngabe kusetshenziswa okwabantu base South Africa ngendlela engekho emthethweni. Yingakho sithi ama countries abo akutholakala indlela yokuthi abasikhokhele back yonke imali abayise ukuthi siyayisebenzisa lapho, but thina njengomnyango wezempilo asikwazi ukujikisa umuntu. So ngichaza lokhu ke ngoba ngifuna ukuthi ke tu akulona iqiniso ukuthi kukhona umsakazi engihambe ngathi akayoxoshwa emsebenzini. Umuntu nomuntu osebenzayo une contract ayisanayo nomqashi wakhe. Anginawo amandla mina ukuthi ngifike la okhozini, ngifike ngikhulume nabaphathi bakho tu, ngithi cha, angithandanga indlela okhulume ngayo, therefore abakhiphe eradweni, ngoba i-contract yakho iyi-contract ebhalwe phansi, umqashi oshoyo ukuthi cha, sisebenza nawe isikhathi esinje, sisebenza nawe indlela efana nalena. Ayekho umuntu ongaqhamuka ngaphandle afike ashintshe lokho. And uma ngabe une contract nomqashi, ibisiyashintshwa i-contract yakho ngendlela okungeyona, unalo ilungelo phela wena njengomqashwa lokuthi uhambe uye CCMA uyokhala ukuthi cha, umqashi wami ungixoshe ngendlela okungasiyona. So akulona iqiniso nhlobo ukuthi ngihambe ngayokhuluma nabantu be-stage esithize. Angisazi kwakona ukuthi sikuphi i-stage leso etu mina as a person. Into ebuhlungu ukuthi kunama allegations athi uNomagugu Simelane ungene nezicabha kulesa stage, okusho ukuthi personally ngihambe ngayoxoshisa umuntu. Udaba ke lolo engisebenza nalo nabameli bami. Kusasa bonke laba abayikhulumayo sobe sesiyayixoxa, kufuna bayilethe enkantolo ukuthi leyo evidence abayishoyo bayithathaphi, ngoba awukwazi ukuthi uvele ulale ebese ukhuluma into ngomuntu ungenayo evidence, but uyikhulume as if iqiniso, ingelona iqiniso. Okay, kusho ukuthi kuqondane kabi nje ukuthi kuqhubeka lo mkhankaso, kanti lo mkhankaso ngakolunye uhlangothi uthinta kakhulu umnyango wakho, mhlawumbe abantu sebe-connecta lokho okuthiwa ama dots. So asivale, MEC, ngiyafisa ukuzwa la ngoba ngendlela engibuka ngayo siyadingeka isombululo. Njengabantu abakhulumeni akudingi ukuthi nisonge izandla, ngoba kuzokonakala, sigcina isandla okugcine sonke lesimo siphume esandleni, ukugcine kwenzeka lento esibone ngo2008, kuze kuba khona abantu abalahlekelwa imphefumulo yabo. Uyaqinisekisa la kule ohlelweni njengamanje ukuthi khona enizokwenza, nizosukumela lolu daba? Kuyiqiniso kakhulu tu, uhulumeni awukwazi ukuvela ugoqa izandla. Yingakho ama-departments onke eholwa undunankulu nama-departments onke eholwa umongameli ayazama ukuhlangana ukucabanga ukuthi kuphi okungenzeka nokuthi yiphi indlela yoku-implementa kahle hle indlela yokuthi abantu ababese-South Africa akube abantu abase-South Africa legally, ngamanye amagama kuba abantu abanamaphepha. Abantu abangenawo amaphepha abagunyazayo ukuthi babe se-South Africa bangakwazi ukuthi bayingenele nje noma kanjani. kanjani. Kodwa iqiniso ke yilelo lishoyo tu, ngempela lukhona esikwenzayo and siyazama ukuhlanganisa amakhanda ethu uhulumeni ukuthi silenze njani lolu daba. Alright, MEC, kuyezwakala, sibambe lapha, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu, baba.